Sanibonani babukele emakhaya, igama uThobekile Mdlalose. Babukeli bethu namhlanje nginosisi uthi kunenhlambuluko afisa ukuyenza kudadewabo. Ngizonika usisi-ke isikhathi anibingelele bese eyayichaza ukuthi uvela kephi. Sawubona sisi. Yebo. Njani? Ngiyaphila. Usisi ngabe usuka kephi? Ngiphuma eMzimkhulu. Ngokokuhlala nje uhlele Mzimkhulu nomphela. Ngihlele eKenville. eKenville. Mhlawumbe usisi ngabe wenzani ngokwempilo? Uyayisebenza, uyasebenza? Angisebenzi. Okay. Oh, hayi ngiyezwa. Mhlawumbe ekhaya eMzimkhulu sisi ushiye ba? Ngishe usisi wami nomama bami ifamily yonke iphelele. Okay, hayi ngiyezwa. Ngabe usisi namhlanje udinga sifonele ba? Funani fonele usisi wami. Usisi wami ngomdala. Khona into engifuna ukumxelela yona malunga nento endayenzayo ekhaya. Ekhaya ngabe wenzani? Ekhaya nanihlangana abangani bami endani nabo niphila nabo kwangabangani babe right. Ngelinye ilanga ndakwazi ukubuza bangani bona be right. Bangichazela abangani bami ukuthi khona isangoma bayakuso. Isangoma sona sikwazi ukwenza umuntu abe rich. Nami ngelinye ilanga ndahlanganisa imali e1000 endayisangomeni. Masifika isangoma sanitshela ukuthi sizonikeza isilwane leso silwane esoninikeza sona. Sihlale emsama, manifika emsama nitshisa impepho. Ngikhulume nesangoma like ngathi ngibiza abantu abadala nihlanganisa isangoma, isilwane nabantu abadala. Sihlale emsama. Ngoku idlozi seliphenduke lisebenzela mina kuphela ekhaya. Ingani ke ufuna ukutshela abantu bakini? Kungoba into edama ngitshela abantu basekhaya sendotyoliwe ngasekhaya eMzimkhulu ngoni zophuma ekhaya sendemzini. Mhlawumbe mangibuza usisi wakho nje uzomphatha kanjani lento ofuna ukisho? Ngiyacingwa bizomphatha kabi yena ngwabona bebehlupheka. Umuntu ebe right ekhaya bekundima kuphela. Kungani ukhetha usisi wakho ungavangani uye kubazali bakho? Nganzima kakhulu uma ngixhumane nabazali ngcono usisi because usisi nobe ngeke understand kodwa kuzoba lula uzonicingela ngiyena umuntu engixhumana naye enezinye izinto zezimali ngiyena ebenzenza naye. Ilokho kuphela usisi wakho afuna akusize ngakho ukuthi atshele abazali bakho? Wabe anikhaphi ndihambe naye yesangomeni ukwazi ukulungisa lento ngoba ngisafuna ukuphila naye. Okay ke ngizocela ukuthi ufake inamba yakhe usisi wakho simfonele. Before simfonele mawubheka nje usisi wakho uzokwazi ukukusiza. Hayi animazi sisi mhlawumbe angangisiza ngoba uyena umuntu ebeniphila naye kakhulu ekhaya. Mangaba mhlawumbe khona into engifuna ukuyenza eserious enemali benithatha yena ndihambe naye ngiyacuma ngiyena ngangisiza. Hayi okay awufake inamba la simfonele. Ngizoqala ngimfonele bese ngiyazisho ukuthi nguba bese ngimnika wena ke khuluma nawe. Okay. Angathi akayibambi nje. Hello. Yebo sabona sisi. Yebo. Unjani? Ngiyaphila njani? Saphila ukhuluma noThobekile wakaMdlalose ohlelweni leMadlula Media. Kunosisi la uthi udadewenu omncane kunenhlambuluko afuna ukuyenza. So ngicela bandla umlalele nje uma isikhathi akukhulume azaqede. Yebo ngiyezwa. Ngizodlulisela kuyena nje manje ifoni. Okay. Nangu sisi wakho. Ngolo sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Nento sisi bengicela ukuxela yona. Hayibo uyandethusa intoni le? Sisi nginento endayenza ekhaya ingane uyazi ukuthi benivana nabangani aba right. Ngelinye ilanga ndababona be right so mina ndangenayo imali ndazama ukubuza ukuba kungani bona be right. Bangixela ukuthi khona inyanga emele ndiye kuyo ukuze nami nibe right. Uqhubeka mntaka mama. Cela sisi unimamele. Ngimamele qhubeka. Ndahamba ke ndahlanganisa imali ndaye enyangeni yafika inyanga yathi izoninikeza isilwane esosilwane ndisibeke emsama nitshisa impepho. Then ngithethe namadlozi asekhaya.
ngizophendula amadlozi asekhaya bese sisilwane sikwazi ukusebenzela mina ukuthi mina mani be-right ndodwa ekhaya. Njengoba unibona ndi-right ninemali. Uthetha uba ngoku emsamo wasekhaya kunesilwane esibekwe nguwe. Ewe kunesilwane. Yonke le minyaka thina sihlupheka sitshekiswa nguwe wena uthatha iinhlahla zethu wazenza ezakho uguqula umsamo wenze wakho. Ngiyaxolisa. Uyabona sisi njengoba benimane ekhaya simane sihlinza inkukhu besuke kufuneka uphuma igazi. Ngesinye isikhathi ubukubona uba bendithi nawo amandla masiyeke inkukhu ngihlinza ibhokhwe so bekusefuneka uba manikhiphe igazi-ke le bhokhwe. Ngiyaxolisa ngawo konke benifuna unithethele nomama notata. Mntakamama uyayazi uba ekhaya sikaze saphila kahle asikaze sayiphila impilo elula. Ubuyazi uhlezi sithetha loo nto uba sizohlanganisa ngelinye ilanga soziphumelela. Then wena wakhetha ukuthatha ama-shortcut ngobani? Kungoba benibona abangane benibona ukuthi thina siyahlupheka ekhaya. Bakwenzeleni ngoku bakubhekela ngithi uyabona indlela bakubheke kuyo abangani binjani? Benibona uba thina ekhaya siyahlupheka nami ndangizama ukuthi ekhaya masibe right sifane nabo. Kodwa sahlala thina sanyamezela sibe nani uyazibona ngokuthi esifaye kuyinto ingakanani. Ndiyacela sisi nifuna ungisize ndiyakucela mntasekhaya ngicela ungisize ngoba ngokuyazi ukuthi nizophuma ndiye emzini ngeke nikwazi ukuya emzini nalento endiyenzile ekhaya emsamo. Uyahamba usihambela ngasemva uyanyinyobha uhamba izangoma uhamba amagqirha wenza yonke imikhuba le usibekela izibani ngoba ngenxa yokufuna impilo emnandi nje. Ndiyaxolisa kakhulu ngicela undithethele nefamily yonke ndiyaxolisa kakhulu. Sizokwazi ukuyilungisa ngoba ndifuna wena sisonikhapha ukuthi siphinde sangomeni sami soyilungisa. Ungathatha abangani bakho njengoba bekhapha. Ngicela wena sisi. Hayi ndiyazi sazoyicinga nje kahle angiyazi yonke into eyenzileyo sazoyicinga. Ndiyakucela ubuxela umama notata ekhaya. Andizukwazi ukubafonela kuzofuneka ndehle ngeenyawo ndiyobaxelela into enkulu le ngengikwazi ukuyithetha efowunini. Cela nindixolele ndiyanicela. Hayi siyibuza kumkele mntakwethu siyibuza nje ebazalini ngixolise edlozini lonelo waliphulula andingeni nje ndawo. Kodwa uma ningaqale nixolelwe kuwe ndiyacinga uba uma ngabe unganixolela wena ndiyacinga uba kuzoba lula ukuthi nami abanixolele. Ngizokukhapha vele ngoba ndiyafuna ukuthi uyilungise kodwa nje leyo xolela ngiyibonanga. Ngiyabonga. Okay. Sawumzwile-ke usisi wakho sewukhulumile naye. Uzizwa kanjani sewuhlambulukile le ndaba? Ngiyabonga kakhulu sisi okungisiza. Wena-ke uzizwa njani nje? Ngiyajabula kodwa ngingajabuli kakhulu ngoba angeve bazalini babazofike bathini. Kodwa ngiyabonga kakhulu ngoba sekhona umuntu wefamily eseyisazi. Hayi ngiyacabanga ukuthi kodwa noma ngithi asithembe ukuthi ngoba usewukhulumile nosisi wakho ukuthi uzokusiza ukuthi ukwazi ukuyilungisa le nkinga likhona ithemba lokuthi hayi menifike ekhaya izolunga. Hayi siyabonga-ke sisi. Hayi babukeli ngiyacabanga ukuthi nimzwile usisi ukhulumile nodadewabo nodadewabo willing ukumsiza. Asithembe ukuthi yonke into yabo izohamba kahle. Siyabonga nibe nosuku oluhle.